Let's Talk Development Football, where features stars and leaders of the game connect. Whether a player, a coach, or a club owner, we are coming to you to talk all things development football. Silana UJ, ePhimville Soweto, sijoyine uNtokozo wakanzama uWosiyane uCucwa, odlalela iRichards Bay FC, iRichards Bay bedlala Orlando Pirates DDC. Score spelling ngo2 Orlando Pirates 0 iRichards Bay. And Tokozo, please introduce yourself to our viewers at home. Lo khulumayo Ntokozo wakanzama ovela ngale eThekwini lokishini laseNtuzu. Ntokozo njengoba usowushilo Ntokozo wakanzama uCucwa uWosiyane. Awusho ijeni yakhe iqala kuphi na njengomdlali? Ijeni yami kuthiwa kakhulu sasemncane. Yes, babalo coach abacoachile wabala maximum wadlalelile. Ngibe senhlanhleni ngisamncane ukuthi ngesikhathi amaZulu khona inkasana eNtuzuma. So kwase kwenzeka ukuthi from 2014 yes 2014 ngadlala kumaZulu angisa nasesikoleni yabo kwalunga nje izinto zahamba kwenzeka izimo zebhola ngeke ngisacela kakhulu kuzona ngase ngadlula ke ngithe ngihamba kumaZulu 2023 na ngaya kwi-ABC ileague ABC yase KZN udlalela iphi team? Ngidlala i-team ekuthiwa kwaMashuTurban Knights. Ngiyayibona Durban Knights, yes. Kumele ihlonishwe nje kakhulu. Yangifundisa okuningi kakhulu ebholeni, yangiqoqa akwazi nami ukubuyela manje ebholeni. Emva kalokho ke ngadlala lento abathi iteki ama-tournament. Lapho ke amehla asuke emaningi ngale ngadlala i-tournament abathi Kaba Cup. Yes. So emva kalokho ke izinto zami zaqala zakhanya kwafika iBay ke athi simisele ngawe sondela mphumela. Usayishilo ukuCucwa uWosiyane uNtokozo wakanzama eNtuzuma lokishini. Ntokozo nawo umunye umbuzo enginawo olandelayo. Njengomdlali wena webhola njengoba usho ukuthi ijeni yakhe isuka kude wadlala ama-tournament, dlalele kumaZulu, wadlala kuphi. Njengomdlali wena namazali bakho ekhaya njengoba usamncane, i-relationship kumele ibe njani? Ngakusho ukuthi kubalekile ukuthi kube khona ukubambisana. Kube khona ukubambisana nje nokho ngeke kube nzima ngoba lo mkhakha webhola kunama ups and downs. So kubalekile ukuthi abazali bazi ukuthi nanoma mhlambe izimo ezingezinhle kahle bakwazi ukuthi bancike bakulekelele support. Siyabonga kakhulu Cucwa Wosiyane uNtokozo wakanzama. Babukeli bethu thina we Let's Talk Development Football. Inhloso yethu ukufundisa abantwana basemakhaya, KZN, Mpumalanga, Limpopo, everywhere, all the corners of South Africa about development football. Ntokozo njengoba sewudlala ku DDC nokudlala kuma tournament nokudlala emakhaya eNtuzuma elokishini. Ngathi injani transition yakho from elokishini kuma tournament Kaba Cup to uzufike la ukhona namhlanje? Engakusho ukuthi ama tournament awukho kugenjula but ibhola lengi. Nokho uthi mhlawumbe usuregister eteamini bengavumi bengathandisisa ukuthi ugembule edlala ama tournament kodwa engakusho ukuthi khulu okutholayo nokuzuza from ukudlala ama tournament. Khulu ngempela. So le fighting spirit le moral kuyifunda kakhulu kuma tournament wadlalwayo. Nalala ke Soweto Ntokozo yadlala ama tournament maningi. Discovery engine maningi ama tournament adlalwayo la emakasi. Ntokozo nawo umunye umbuzo enginawo. I-development football yase South Africa nje kunaborele Mfukengi, kunabo Mbuthuma ababuya ku Richards Bay, kunabo Mdusha abahamba ku Chiefs, kunabo Mfundo Vilakazi, kune under 17 eyenze kahle ku World Cup, kune under 20 eyenze kahle ku World Cup yaphuma kuma knockout stages. Ungathi sina njenge South Africa are we doing justice to development football? Not exactly. Ichaze mfowethu ngoba inhloso yethu ukufundisa abantu. Engakusho ukuthi i-progress ikhona. Khona compare neminyaka esiphuma kuyona abekuthi manyaka. Manje sesibona abadlali abathe ukuthi babaningana ku PSL abancane futhi abangangathi into. So singasho ukuthi khona la siya khona. Kodwa kusakuningi okumele kwenziwe. Kusakuningi impela kumele kwenziwe. Babukeli bethu emakhaya useshilo ukuCucwa uWosiyane unzama uNtokozo waseNtuzuma. Ntokozo angifuni ukukudonsa kakhulu ngiyazi nisanendlela ende buyele emakhaya. Ngicela utshela ababukeli bethu laphana ukuthi they are watching Let's Talk Development Football. Let's talk watching. Let's Talk Development Football. Let's Talk Development Football. Inhloso yethu ke babukeli bethu njenge Let's Talk Development Football ukufundisa abantwana basemakhaya, ukufundisa abazali, ukukhuluma no coach, ukexpose abantwana. Next week nge-29 zaka November sine tournament esihostayo top 8 Aero Depot abanthima u8 azobedlalela ukuthi athole exposure to ama team ku Stream A.
We are Let's Talk Development Football. We want to promote Ebola. We want to promote development in South Africa. Thank you. Please don't forget to subscribe. Go YouTube. Follow us on TikTok and all social media platforms. We are Let's Talk Development Football. Mina kuncuba maphola ubufuze fulela mashiya mahle sengiyanishiya ngithi Let's Talk Development Football.